Sanibonani ke futhi. Ake ngiphinde futhi njengoba ngisephansi nje kwalesihlahla nazi ukuthi hayi ziyakhala. Khipha ingonyuluka impela uqobo lwayo. Bafowethu nodadewethu uma sekwenzekile angisho ukuthi ku right uma sekwenzekile wambhadama umyeni wakho elele nomunye umuntu wesimame emzini wakho ku-master bedroom yakho musukubathela ngamanzi abilayo musukubadubula musukukapa musukulwa musukuphula amafastela musukwenza nje noma yini ubudlobongela ngenxa yani yentukuthelo. Intukuthelo isifo, ngihlale ngiyikhuluma leyo ukuthi intukuthelo isifo, kodwa specifically lo ongazizelanga la ekhaya ngoba akazingenelanga la ekhaya, utsheliwe ukuthi hhayi khululeka umama wala endlini akekho, wakhululeka-ke naye. Nawe wena otshelwa lokho, musa ukungena emzini womuntu wazi ukuthi akukhona kwakho. Bengicelela-ke lo mina ongazizelanga naye lo omlethile ukuthi abasukubulawa, musa ukumbulala umyeni wakho, musa ukumfakela ushevu uthule ngathi awubonanga bese umfakela i-arpirim ekudleni. Cha, ungakwenzi lokho ngoba uzibizela ijele, uzibizela uhlala uphila nonembeza impilo yakho yonke, uzibizela igama elisha lokuba umbulali ongalethwa ngabazali bakho. Bese ngiyabuya ngiza kobaba. Nawe baba, ngishilo ngathi buhlungu lento engizokhuluma ngayo. Nawe baba, uma usumbambile umkakho efake indoda endlini kwakho, ubathola belele embhedeni wakho, isibhamu phansi ngisho sisenqulwini, wenze ngathi asikho, ungathathi ucelemba, ungathathi ungenzi lutho, usha ngathi awubaboni. Umye specifically lo owesilisa ngoba akayingenelanga, utsheliwe umkakhe ukuthi akhululeka akekho loyo, ushayela amaloli, uyobuya mhlawumbe inyanga mayiphela, kanti kuzokwenzeka mhlawumbe ubuye umbhadame ngendlela-ke. Angithi yabona, uNkulunkulu nje usuke ekubonisa ukuthi unanhloboni kankosikazi, uNkulunkulu usuke ekubonisa ukuthi unanhloboni yendoda. Musa-ke wena ukuthatha umthetho ezandleni zakho. Badala labantu banamapasi, ngiyazi ukuthi kubuhlungu, kodwa ukuthi wena uyiphilele kamnandi ungabi nankinga, unembeza udla umnikazi. Musa ukubabulala, usuyinikeza igama elisha manje, usuwumbulali, usuyophila ngonembeza ukuthi wena uchitha igazi, uyobolela ejele, umosha impilo yakho ngezinto ey'ningi ezahlukene. Cha, bengidlulisa lokho nje ingane zakwethu, ngithi hhayi yo bema-Afrika, nani nina enikwenzayo lokho, ake nicabanga leni phela abalingani benu ukuthi noma ngifuna ukukwenza, angisho ukuthi ku-right, ngiyaphinda, kodwa ake ngiphumele ngaphandle ngiwuhloniphe umuzi wendoda yami, ngiwuhloniphe umuzi womkami. Cha, bengisike elijikayo nje bafowethu, ngoba kuthiwa injobo ithungelwe ebandla, nami bengithi angiyithungele ndlobo. Ake ningithungisenike, ningitshele ukuthi nina le mbono yami noma lezeluleko zami noma lezexwayiso zami nina nizizwa kanjani, nizibona kanjani. Nginithanda kakhulu, ngizolokhu ngincengile nje ukuthi sisakheni isizwe sakithi sikaMthaniya, isizwe sakithi sabaNguni. Ngibonga kakhulu, inkosi yomusa inibusise, ehlisele umusa wayo phezu kwenu. Amen.